Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonane, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la, subscribe kwi-channel, ulike i-video, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwe-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela-ke nje kuyigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Kunesigameko esisanda kwenzeka nje namhlanje emini kwaba ilanga libalele, isigameko eshiye abantu ebenembono eyahlukahlukene, ikakhulukazi iningi labantu eligxeka ukuyiphatha kumuntu wesifazane ngendlela engekho yinhle. Kunesigameko esisanda kwenzeka-ke laphaya endaweni-ke yaseMkhomazi, endaweni-ke ekuthiwa iseMahlongwa. Kubekwa ukuthi-ke kunendoda esidubule indoda thizeni okuthiwa-ke ifice emzini wayo. Kuthiwa-ke le ndoda ngokombiko nje esitholayo ekuthiwa le ndoda ngathi-ke ibisinokusola ukuthi-ke unkosikazi wayo ngathi useyayithithela, useyayijolela. Kuthiwa-ke unkosikazi engathi-ke ubefake ishende. Kuthiwa lo nkosikazi lo nale ndoda le basebenza ndawonye, kodwa basebenza ama-shift ahlukahlukene. Kuthiwa basebenza kwenye nje i-Department of Tontoni, singakalazi igama layo, alikavezwa igama layo, kodwa i-department nje eyaziwayo la eSouth Africa. Kuthiwa-ke indoda ivele yabuya-ke ngesikhathi engavamile ukuthi ibuye ngaso. Ngenxa yani na? Ngenxa yokuthi vele ibisisola ukuthi unkosikazi wayo engathi-ke kunomuntu mayingekho isemsebenzini, kube ukuthi unkosikazi wayo uyayifaka leyo ndoda leyo. Kuthiwa-ke indoda nangempela ibuye ngesikhathi engavamile ukuthi ibuye ngaso. Kuthiwa nangempela-ke yayifica le ndoda le ebikade isola ukuthi engathi ijola nonkosikazi wayo. Kuthiwa-ke le ndoda le ivele-ke yadubula le ndoda yashona. Lesigameko senzeke lapha endaweni yaseMkhomazi, endaweni-ke ekuthiwa iseMahlongwa. Awukomente kwi-comment section uveze nje umbono wakho ukuthi ekuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba lwale sigameko esenzeke eMkhomazi. Like i-video, usubscribe kwi-channel. Mina nawe sophinde sihlangabezane kwi-video elandelayo, kanjalo futhi na ku-comment section sengiveza nje imbono yenu. Ziku-Trend TV ngizohleze ngikhona nginilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.